Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi, aka Uluzipo, and I'm back with another story. Uma kuthi umusha ku-channel, cela uphuthume uyo-subscribe guys, ulike, ushare, click a notification bell so that uzobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. Story sesanamhlanje sibhala into ngathi uLungi ukuphi, ngicishe ngifela emanyaleni. Hayibo, ngithi mina yini? Uthi uLungi, uthi ugirl ke, hayi, I started dating this guy. Usume ngithandana naye, uguy angangitsheni ukuthi unomuntu. Okay, uhlala kubo uguy, but unomuntu nje o straight kubo waziwayo, yabona, nani nani. Hayi, uthi okay, cool. Uthi hayi, kuthi kusenjalo ke kube lesi sikhathi lesi esafika lesi kwaba khona nezikhukhula. Uthi nje zingakhombisi ikhukhula ukuthi zizoqala bo, uthi nje i-weather yayikhombisa yona ukuthi khona into engenzeka, but sasingacabanga ukuthi kungaba yikhukhula, yabo. Uthi hayi ke, uguy ke angitshena ukuthi hene ngicela ukuthi later on ngifike kubo, une backroom, yabo, but unomuntu nje wakhe waziwayo kuba othandwayo kubo, so ngangifika ngomtshontsha vele. Uthi hayi, mengifika ke efike ke ngifike kumnyama ke, engenise ke ngemuva ke, hayi, sihlale nomfana, kube mnandi, kube njaya. Uthi yabo, umfana kulokho ephuma, yabo, umuntu uma ephuma yokuthathela izinto, nani nani nani. Uthi guyzini, ngivele ngifike lobuthongo buphuthumayo, yabo, khona lobuthongo buvele bukubambe ukuthi zucu. Uthi ngilale. Uthi kanti mengilele kuzovele kuqala iy'khukhula, kusho ukuthi ngangisensa mhlawumpe ukuthi kuze ukuthi abanye abantu bayasensa uma kukhona mhlawumpe kuzoduma izulu or something. Uthi hhayi, ngivele ngilale, uma ngithi ngisalele ngivedane ngivuswe ingane, umfana akasekho. Kusho ukuthi watshela le ngane le ukuthi ayize kimi. Uthi ngivuse ingane, uma ngivuse ingane ithi vuka sisi, vuka, yabo. Uthi ngivuke. Uthi uma ngivuka, luckily kwakuthi umfana wakhumbula kwayikhona ukuthi ngikhona nje in the picture, because kwase kupetukizwe. Uthi ayi, nangempela uma ngabe ngivuka, ngivuke-ke ke alentuzeke-ke. Uthi uma ngithi ngiyibuka ingane igcwele igazi. Uthi yongishaya uvalo ingane yakubo ngomfana encane. Uthi ngiyidumele, ngiyibambe, ngiyihage, ngimboze ngegawuni lengangiyigqokile, yabo. Uthi ngisikwenze njani? Uthi thi ingane asiphume phandle. Uthi naye akusakhulumeki ingane. Uthi ngixake sibo kwenzakalani kulo muzi, yabo. Hayi, uthi ngixake ubani oshaya ingane, kwenzekeni, yabo. Uthi ngithukeke, ingane nayo ikwazi ukukhuluma, ilokhu ikhala, yabo, umuntu uma enesibibiswane engakhona ukukhuluma. Uthi yongithukeke manje, ngizophuma kanjani kulo muzi phela mina ngicashile? Hayi, uthi thi asiphumeni, asiphumeni, kuthiwa ubhuti angikubize, siphumeni, yabo. Uthi yasho lokho kuphela. Uthi ngiphume. Uthi uma ngithi ngivula isicabha, ngibone into engaze ngiyibone. Uthi ngibone into ethi amanzi njalo lawo. Uthi kodwa ngiwaqonda ukuthi aqhamukaphi. Uthi ngize ngiyitshele ukuthi mhlawumbe ngiyaphupha. Uthi ngicika amehlo, ayibo, yinto elive. Uthi athi amuva, yabo, kanje. Uthi bethi uthi mume lapha kuba mfana uyabona ngaphesheya. Uthi methi adlula nomuzi, adlula nomuzi, adlula nomuzi. Uthi yo, ngishaya uvalo-ke manje. Uthi ngime nengane, sithi sisamile, ivele ithi indlu yakubo kamfana idlule. Uthi hayibo, ngisale ngikhamisile-ke manje. Luckily ngoba ingane yayisilimele, babeqeda kuyikhipha ingane, yayisiwile vele indlu, kodwa yonke part of indlu yawa. So ngenkathi beyidonsa ingane, kusho ukuthi bayilimaza-ke, bethi bayikhipha because amawindi ayesefile, yabo, kusho ukuthi yalimala lapho-ke emawindini. Hhayi, uthi ugirl ngithuke ngome-ke manje, sengishokhekile. Abantu bakulo muzi nabo sebeme la eduze kwala esime khona nengane, sekuvele kwagubheka umgodi omngakanani lapha kuyo. Uthi sime-ke. Uthi masimile, bethethe-ke khona bame ngaphesheya because umgodi uhlukanise phakathi. Uthi bethethe abangaphesheya, bethi ngimele lapho welani. Uthi kuthiwa siwele umgodini mhlawumbe ongaka ubude, kumele ujombe uze ngapha. Uthi iy'ngane ziyayijikijelwa, ziphoswe, kuthiwa meyiwa ngconiwe ilimale kunokuthi idlule nalamanzi lawo, because sekuvele kwavuleka umfula, kudlula imizi nakulamanzi, idlula nemizi yakhona. Hhayi, uthi sikuphoswa iy'ngane, kuphoswa iy'ngane. Uthi kuthiwa jomba. Uthi ngaye ngathatha isikhathi, ngiyasaba nokujomba, ngiyasaba nokulentuza futhi. Uthi nje nginalokho sikhathi, bayitshela ubani-ke lo, noma cause kwase kumixene mhlawumbe bayitshela omakhelwane, nobody knows. Uthi hhayi, nangempela siphoseke, siphose iy'ngane-ke, nami sengiyalekelela la ngilekelela khona, umuntu ama ngimazi nokuthi uphi. Uthi kusho ukuthi naye wayolekelela la ayolekelela khona. Uthi hhayi, ngijombe. Uthi ngangingazi ukuthi nginamandla amangaka okujomba into ende kangaka, into evuleke kangaka. Uthi ngajomba, ngasakaza ekhanda, ngathi sacha, kodwa ngangaphoseka la. Uthi hayi, ngavuka lapho, ngayibutha futhi. Uthi ngisathi nje siqeda ukujomba, yahamba leyo ndlu leyo nale ndawo ekade sime kuyona, kusho ukuthi nje sasizobhubha sihambe. Uthi hayi, lelo side laphunyuka-ke ngomusa nje kaNkulunkulu. Uthi kodwa abantu babemuka, 'cause obanye babeyiphosa emva kokurealize mhlawumbe ukuthi hayibo, ingane yami ayikho, ubani bani banakekho, yabo. Uthi hhayi, kwazanyaka ukuthi sihambe-ke, yabo, size sifike la ekwangathi kungconywana khona. Uthi kodwa nje kwaba i-long walk before sifike, yabo, la kwase kudlule khona-ke yonke lento, sesinyukayo, sesiyobhekana ukuthi siphelele yini, nani nani nani. Uthi into engangiyikhala, ngakhala khala. Uthi hayi, egcineni-ke mase-ke sengilokhu ngihamba phela nale ngane le. Uthi hhayi, mese-ke kuyabuzwa ukuthi ubani-ke wena ntombi. Uthi hhayi, ngisho ukuthi ngubani. Uthi hhayi, ngenxa yokuthi ba ngaleso sikhathi abantu bakhona nabo babethukile, bephatheke kabi, yabo, belahlekelwe imizi, nani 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 nani. Uthi hhayi, bengangicwasi, yabo, bebe nalokho nje ukuthi oh okay, wakabani, ngisho, yabo, sekunaleyo session. Uthi hhayi, kanti vele ngizo-organize indlela yokuthi ngihambe. Uthi nje ngashesha ngathi osengiyibalekele ngoba ngizofela emzini yabantu. Uthi ngihambe. Uthi ngicela ukukutshela ukuthi ngangaphinde nje ngabuyela kamfana, futhi ngase ngisaba nje ngisho nokuya khona. Uthi ehene, umfana wangifonela-ke, wangitshela ukuthi ehene kade segivwa, ukuthi ehene egivwa ngayo intombazane, ukuthi ehene useze sewuze efe ehambelana nazo zonke iy'nhlobo zamantombazane. Buka nje kumanje cishe kwafela ingane lapha kubo, bese kuzokwenziwa njani? Ayi, uthi ugele vele ngibe turned off kakhulu, vele ngitshela yabo lo mfana ngeke ngiphinde ngithandane naye, ngeke ngiphinde ngizwelane naye nje, 'cause uyibhadi nje, ibhadi kanjani guys, natural disaster. Uthi nje ngahlukana naye, ngangaphinde ngacabanga mhlawumbe vele kwaku-wrong, ngoba vele wayenomuntu wakhe futhi othandwayo kubo, vele ngangeke vele ngeke ngize ngiye ndawo naye. Uthi ngahlukana naye kanjalo nje, ngamshiya, kwaphela kanjalo-ke. Siphela lapho isitori sethu namhlanje. Thank you so much for watching. Ningakhohlwa ukungisharela more stories. Mwah.